abaningi nje emhlabeni abalitholanga ithuba elitholwe yinina. Kufanele nilibambisise. Uthi ngiyanithemba ukuthi mina njengoba namaNazaretha ngizokwenza lokho engikushoyo. Kwenziwani la lesikhungo semfundo ephakeme? Khona into kuyenzeka ebuhlungu. Bathi abazali sebethemba. Bese ngene ucingo ukuthi sibani sedla upoison. Sibani senza ukuthi. Sebekazali bakho abasazi izini kuzolanda okuhle. Sebezolanda umzimba wakho. Awungalethanga ukuthi bawulandise umzimba. Babe yimisela ukuthi bakulande uphethe imphumela ukuthi wazi ukondla bona. Kufanele nikwenzeke yiloko bantwana bakho bonke abantu abala bazokwenzana. Hayi ngaphandle kweManazaretha kuphela. Nombani ola banazi ukuthi sekugcinile. Hayi ukuthi uzonqamula impilo. Uzolanda imphumela la ukuthi ondla abazali bakhe. Bese isikhathi agcina sewumondli wesizwe. Kufanele nihloniphe. Uze nihlonishwe. Ihloniphe nezakhiwo lezi uhulumeni ngakhele zona. Ubathi makhona nikufunayo engakutholi bese nishisa la. Manishise la akusekho kuyo. Selofunda manishisa indawo enifundela kuyona. Akawucela nje kahle. Uhulumeni. Wonke umuntu kangathi manje mawufuna ukudla bazombhede. Engene igundane bazombhede manje wena. Bese ushisa indawo ufuna ukuphumelela igundane. Cha, igundane ufuna iretex. Usolva leyo nkinga nje ufuna iretex bese uyivukuza. Uma ushisa indlu kusasa uzolala. Sengenzela ngake abantwana bakaNkulunkulu izwe lethu thina abantu abamnyama. Izakhiwo noma isiphi isethu labantu abamnyama. Kufanele sikwazi ukuthi njengoba nize ngephepha nepeni hayi umtshisi ngawusebenzisa umtshisi anosebenzisa iphepha nepeni. Angisho ukuthi ningayifuni imfundo kodwa nazi imfundo lifuneni ngendlela enokuyihlonipha. Ngoba ufuna imfundo uyaliphatha ibhodi elibhaliwe ukuthi ufunayo. Ungabe usubuyisa bonke odoti la kubathela la esikoleni. Ulale lento engekho la esikoleni. Phatha ibhodi wena uyise lapha kubaphathi. Bazoyifunda lento base bebona lezi ingane ziyathanda ukufunda. Kodwa ishoda lapha nalapha ya. Kambe usushisa isikole sonke ke manje. Uthi abezabo ufundayo. Lonke lokho kwakhelwe thina nabantwana bethu. Ubani benze lokhu ekufiswa yithina abazali babo. Mina ngifisi ukuthi ngishisa into. Ngibona khona la ngaboni khona ngasolinye nababa hlalwe phansi kukhulunywa. Isolvo into ngomlomo. Okoniwe ngomlomo ukulungiswa ngomlomo. Isikhathi sesingishiyile. Ngabe ngiyahlala. Ngibonga umema nami. Esikhungweni semfundo phakeme. Noma sibe bancane begeni sibona ungakubanga ukuthi amakazi ayabhekile lelizwe. Kodwa ke engifisa ke nikwazi. Sekuseduze phambili kimi. Ngicela nje uNkulunkulu akunike isibindi namandla nethemba lokuthi niyazi into leyinizelela lezo zinto engishilo mani ibe nazo lezo zinto
niyobuyela emakhaya abazali bajabule. Usimbusise. Iphethe kabani? Lephethe. Mama iphepha sesoshintsha ke. Ekaba iphethe. Ithi abaphethe zoma Ikhamera kabani leyo? Amen.